Ndiyavana bendithe andifuna siphume late. Umkhulu wam oyi-firstborn ekhaya usweleke ngo-2021. Ndikhuliswe nguye ndingenabazali. Ebeyindoda ke naye eliciko. Amen. Umphefumulo wakhe ungangaphuma ngoxolo. Sinexesha ke kuloxoxa phaa endlini. Ndithi kuye hey mntakwethu, kaloku ndiyacinga kwinto yokuyenzayo. Nawe kumele mani ungavumi ude ubhubhe. Usindele ngapha kwedonga. Haleluya. Haleluya. Nditsho ndimcacisela ngale vesi uba uYesu ithi iBhayibhile uyinkosi yomoya bonke. Bonke abantu bathola ukuphinde babuyiselwe kuThixo balunge phambi kwakhe ngegazi lakhe uYesu. Haleluya. Wayengafuni ukuyamkela lento kuba wayesesemandleni. Haleluya. But kwafika ithuba ngo-2021 yaqikiqeka impilo yakhe, wagula wabheka esibhedlele, kwakanti imibeko yakhe ayinikisa ithemba, akazuba right ngenxa yento yoba ndiyayazi uba isiphelo somntu osweleke ngenayo uYesu sithini. Ndithi kuye mandikukhumbuze mkhulula wam endimthandayo, ungamlibali uYesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho kule mihla seyisele onayo emhlabeni. Wathi ndiyamdinga lo Yesu ngoba naba ndithembele kubo ngoku ingathi abazukunceda ubomi bam, yaye kandijongile ingathi uzuphinde ndibuyele endlini. Ndithi ima kanjalo, ndizawufowuna ndifowunele umpostile kaThixo owaziwayo nokhonza uThixo, athethe nawe efowunini awukhokelele ebomini. Ndafowunela utata ndithi ndigqiba ncokola nomkhuluwa wam, uthi ufuna ukwamkela uYesu abe yinkosi nomsindisi wakhe, sixolele izono zakhe. Waludetha ikhawulezisa, mnika ifowuni uyakwazi uthetha. Ndamnika ifowuni bathetha efowunini umzuzwana, wamamkela uYesu abe inkosi nomsindisi wakhe, ngoba uyabona izinto ebezithetha azimsizi nganto, nezinto eboyame ngazo azisemanga naye. Wamamkela uYesu waba inkosi nomsindisi wobomi bakhe the last hour. Voice of the last hour. Jesus. Haleluya. Waniphatha mama. Ngoba lo Yesu akakubuzi uba ngaba uwenze ntoni xa uza kuye. Ithi iBhayibhile kula hour yebhatha umama athetha ngalo waxhonywa emthini okwezange engesuliso kuba wayefuna ukuzuza mna nawe. Wathi omnye osecaleni kwakhe kuthiwa ungumsindisi ngaba bantu bebelapha bekulandela, uba unguye nyhani umsindisi utheni le nto ungasindisiyo usindise nathi aba. Haleluya. Usavalwe ngamadonga koxhonywa emthini ngoba nzima amadonga. Haleluya. Kanti omnye ayawa kuye ngontahleli kulaa mthi, wathi ingaba umoyikile uThixo ngoba mna nawe sizisikoli singabaphara aziwayo, kodwa lo ukhona kunye nathi akho sono kuye. Wathi Nkosi usundikhumbule ebukumkanini bakho. Wathi hayi andizukukhumbula kudala kuba namhlanje siyafa sobabini. Oh haleluya. Wathi kodwa tonight I assure you uba ndizakube ndinawe eparadesi kabawo, ngoba lo Thixo sithetha ngaye ayingoThixo wazi laa nto, lo Thixo sithetha ngaye akana-interest kwizinto ozenzileyo, but une-interest yoba uthini ngoku. Haleluya. Haleluya. Wasindiswa laa mfo ungumkhulwa wam. Ngoku inhliziyo yam iyathingaza, ndiyazibuza ngenye imini uba ethixo inoba umkhulwa wam wasindiswa inene. Ndithe ngenye imini ndingena inkonzo yokuzila ukudla, ndiyavala kusuku lwesithathu.